lubaluleke kakhulu emaqulisini. Kunamizi eyathinteka kakhulu ngenxa yesiphepho efaka phakathi imizi ehlanganisa uWard 5 noWard 6. Sithole nje isipho esingayizivela lapho khona inhlangano yaka-Red Cross isilethele ama-food parcels ama-34 lapho khona kuhlomule imizi eminingi eyaphazamiseka, nesibonga kakhulu ukuthi sibone into enhle kangaka. Sesibongile kakhulu kwabaka-Red Cross bethumele iy'thunywa zakhe lapha nje sihamba noMrs Nxumalo okuye oyingxenye yethimba elilethele izindaba ezinhle kanje. Njengoba nibona nje emva kwethu amaphasela amahle kabi, khona iy'bhodi zokulala ihamba ngambili umuntu nomuntu, bese kuba food parcel yokudla, kube izinto zokugeza, kube izitsha zasekhishini okungenzeka kufaka phakathi ney'tofu, ama-2 plates namabhodwe. Siyaqala nje ukuthi sibone i-food parcel leli zinga ney'ngubo nje isezingeni eliphezulu kabi ey'mbili, okusho ukuthi umuntu noma ngabe walinyalelwa kangakanani kodwa uyathobeka uma ethola isipho esinjengalesi. Siyafisa-ke njengomkhandlu wamaphulusi ukubonga kakhulu ukubambisana nomkhandlu weZululand, okuyilapho ngokwe-disaster esiripota khona, ukuthi kusho ukuthi ngempela ama-report la ama-officials awathathayo uma kune-disaster ayafika endaweni efanele. Nesibongayo kwi-Red Cross ukuba isilethele usizo oluhle kangaka. Yes, akubona bonke abantu asebehlomulile, kodwa siyethemba ukuthi nalabo abangakahlomuli baba nalo ithemba ukuthi bayohlomula. Lapha-ke ngimi namakhansela, ukhansela Ward 5 uMavulakazi nokhansela uMdlalo wasaka-Ward 6, nabo bazobongela abantu babo abaphazamiseka kakhulu ngesimo sey'phepho. Siyazi ukuthi iy'nhlekelele ziyaqhubeka, nesifisa kakhulu ukuba ey'nhlelweni singayeki ukucela abantu bethu ukuba kulesi sikhathi kuvame iy'nhlekelele zomlilo. Sicela abantu bangadlali ngomlilo, bawuphathe ngokukhulu ukuhlonipha, whether uyabasa, whether uyababela, whether uyabhema, awukwazi ukuphosa nje kugwayi noma ozwa ngathi ufuna ukuphosa khona. Siyacela ukuba kuwa kwisimo sezulu nakho siku-understand ukuthi akusafani nakuqala. Umoya wamanje uvele ushintshe nje, kade kungekho umoya uthi uyababela, wethuke sekunesivunguvungu somoya bese umlilo uyaphunyuka. Sicela ukuba sicophelele kakhulu, singalahlekelwa imiphefumulo ngokungenasidingo. Kodwa once again siyabonga kakhulu ku-Red Cross. Sizwile nokuthi naba-Eskom babe nomkhulu umthelela ekulekeleleni inhlangano ya-Red Cross ukuthi kube nama-food parcels amahle kangaka. Siyabongela bonke abantu abangama-recipients namhlanje. Sengisuka lapha nje saya laphaya endaweni ey'nkundleni zemidlalo sisi-Imax, la kunemidlalo khona yabasebenzi, wellness day, abasebenzi bethu ukuthi sebesebenze kanzima kangaka kodwa kufanele babe nosuku nje oluvulekile lokuyivocavoca. Ngakho-ke nathi abaholi babo kufuneka siye nabo siyivocavoca. Nami bagqoke kanje indlela yokuthi ngithi gijima nami ayinegasi. Sibonga kakhulu, siyethemba ukuthi uNkulunkulu uzosigcina asenzele umusa. Siyabonga.